Lezi izindaba zethembisa online. Right ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uphenye ibheshu ngingwakwaZanibe isibongo. Sikwethulela izindaba bonke okwenzekayo endaweni yaseThembisa, Ivory Park, Rabe Ridge nezindawo ezisungezile. Sikwethulela umbiko lapho sithi khona sekwehleke umshophi nesigameko esesimangaze abaningi lapha endaweni yaseTianong okuyindawo ekhona la endaweni yaseThembisa. Izinsolo ezivelayo kube ukuba ke owesifazane oneminyaka engama-27 27 ubudala usegwaze waseke enquma emqaleni ingane yakhe yomfana eneminyaka 4 ubudala. Ngemuva kwalokho ube esegubha ke umgodi oyithuna ngemuva kwezindlu waseke eyifaka ingane wengcwaba khona. Ngikhuluma nawe nje usagcwele amathafa amaphoyisa athungathana naye lona wesifazane. Njengathembisa online esikutholayo ke ukuthi ke lo wesifazane uwumuntu vele onenkinga njengalokhu ke kuvela ukuthi ke uwumuntu osebenzisa izidakamizwa ikakhulukazi ke lesi sidakamizwa esibizwa ukuthi ke inyawupe. Sizingakubalula ukuba ngonyaka odlule lona wesifazane izingane zakhe zike zathathwa ezandleni zakhe amaphoyisa ukuze ke zihanjiswe ke ezindaweni lapho ke kusuke kugcinwa khona izingane uma ngabe umzali esuke ehluleka ukuthi akakhulise. Kepha ke ngeshwa kubonakala ke lezi izingane ziphinde zibuyela futhi ke ezandleni zalona wesifazane. Isigameko eseseshaqise abaningi namalungu omphakathi khona lapha endaweni yaseTianong nokho ke abawuvali umlomo. Singaqinisekisa ukuba ke amaphoyisa esiteshini samaphoyisa eThembisa aphenya icala lokubulala. Kanti ke amaphoyisa lawa ke asebenza ke ngokutshuza nokubheka ke izimo lezi ezibucayi nawo ke abizelwe endaweni yesigameko aseke efika nangempela ke sitholakele isidumbu sengane emgodini ke obungemuva kwendlu okuyiliba. Abezimo eziphuthumayo babizelwe endaweni yesigameko nabo ke babese bemhlonza lona ke owumfanyana oneminyaka 4 njengomuntu osethule kuyo indawo yesigameko. Kanti ke ulimale kambi lapha ke esifubeni ubonakale ngathi kube gwazwa. Kanjalo ke nalapha ke emqaleni njengalokhu ke enqunyiwe nje. Kanti ke nokho ke bakwethu amaphoyisa nawo ke sithe masifika endaweni yesigameko sawathola ke ekhulumisana ke namalungu omphakathi. Asikubaluleke lokhu ukuthi ke akusona istatement samaphoyisa kepha ke inkulumo yamaphoyisa lapho ke bekhulumisana ke nomphakathi ukuze ke bekwazi ukuyala ukuthi mangabe kuvela izimo ezifana nalezi kufanele ke beziphathe kanjani benze njani. Ake sethameleke le nkulumo. That is another bullying. You are bullying us. Siyasebenza nina nifuni. So siyanicela always mangaba sinesimo esikanje sicela istatement ukuze sikwazi ukubopha isuspect. Asifuni sibe sine situation where we will end up sithi ngcono sinibophe nonke ke ngoba andifuna ngithi ukukhuluma ukuthi wena uboneni asisho ukuthi umbonile umuntu wenzakalani, asisho ukuthi usibonile isibhamu or ubonile umbese or ubonile umuntu elimazwa, but sifuna ukuzwa ukuthi wena njengomakhelwane uboneni uzweni. Ama drugs ayinkinga yabantwana bethu sonke, asibambisaneni. Khona labo mama bebegqoke ama apron awa orange. Mangaba ningafuna ukukhuluma nathi singamaphoyisa, labo mama ababhaliwe GBV brigades basebenza door to door. Mangabe ubona ukuthi kunenkinga hlebela lo mama. Ngithi abaningi bahlala la ezitradini zethu la sihlala khona. Hlebela lo mama ukuthi ayimani lapha ngathi umkhulu walapha uya abuse, ubaba walapha uya abuse. Ngithi obaba bafuna ngireport, akunamuntu ozomhleka ubaba naye unelungelo. Mawumama uhlupha ubaba nawe sizoku-arrest. Ayikho nje into engenzeki. Sicela ukuthi nisebenzisane nathi singamaphoyisa. Siyanicela mphakathi. And please leyo ukuthi nina niyala ukusinikeza istatement mase kunesimo esithi asibe kanje bese nalo ukunikeza nestatement. Nisinikeza no choice but ukuthi siyekele isuspect ihambe free. And mayihamba free kusasizobamba wakho umntwana. Yenze same thing. Kufana nama kune rape. If ever umntana se next door rape nimiyekele umuntu nimfihla because angithi usubehlala nathi la emphakathini lo muntu. So manimfihla nina amaphoyisa emfuna obviously siba nenkinga. Kusasa uzo rape wakho umntwana. Kusasa uzobulala wakho umntwana until nini. So siyacela abazali sicela nisebenzisane nathi. Siyabonga. Ezindabeni zethembisa online ngingumfanelo
uPhenyi Bheshu wakwaDzanibe. Ithombe nemsindo siqoshelwe uDerek Phukela shot by Hauser ebambisene noza kwethu uThabo Tabiya Sibiya, uMahlatse Mashamayite kanjalo noBanele uBrazo wakwaSondlo. Umbiko esiuqophe endaweni yaseTianong khona lapha eThembisa.